cha yabona nginibonile izolo uthi niyangithanda yazi awuphelanga u10 minutes bese ngutholile u4000 in less than 10 minutes ayu 10 minutes futhi mkhulu hey in less than 10 minutes bese ngutholile u4000 ayinangithanda bafowethu kodwa nami ngiyanenzela iqiniso hey mina ngiconsistent mina nganza kwethu hey mina ngiconsistent mina ngahambe ngithatha wonke ama content abantu ngiwenza wami hey mina selo ngafika ku TikTok ngiconsistent ngi-honesty ngiloyal mina ngidlala icash mina nje ngilegit yabo ngilegit nje mawungibona njoba ngeyisa nje kanje ngiyaze isela nje isidalo nje sami leso ufanele abe kade ngafa kodwa into mawungayifake ke ayibi ingozi kuwe into nje makuuwe uoriginal ayiyona ingozi ayiyo nginalo ithikithi lokuya lapha ya eCarnival emcimbini weBlue Nation nginalo ithikithi ngiqede nje ukuthenga ithikithi avele kwathiwa sold out. I think I was the last customer because awuphelanga u5 minutes ngiqedile ukuthenga ithikithi online avele kwathiwa sold out. Ukhuzana wapost wathi amathikithi wonke aphelile and ngesikhathi ngilithenga ithikithi besisodwa isihlalo sami besele konje uphibane ngiyobe ngihlele P6 ya ngiyobe ngihlele P6 lapha eCarnival City officer uzongibingelela eze nje eze azongibingelela ngiyobe ngihamba nekhondla ke zeyinsizwa eziyobe zingibhekile iqhawe ngisazo-communicate nalo ukuze kube ne-order yakhona ngingaphazamiseki imicimbi emdletsheni wacishwa waphazamiseka umcimbi ujiva zimnike ngafika esestage abantu bamemeza abantu bakhohlwa ngisho ukuthi ujiva usestage ngenhlanhla ukuthi la ngangidlula khona ngangidlula vele phambi kwasi stage ukube ngangidlula kude nestage ozophazamiseka iperformance kaJive umculo angaxawulana naye lapha emdletsheni kwabo Smirnoff abanye ngezwe kuthiwa bayafuna ukuzongixhawula kwadla ukuthi hey la ngangihlela khona hayi kwakuyi security ayitight kwangelula ukufinyelela kithi singomakhaya ezokuphepha zayiqine kakhulu esayidini lethu kwangasondeli nombani yabo abantu nje ngabaxhawula engibakhumbulayo ngoba nami phela ngangidakiwe yabo ngangidlela enkosi yami we tshwala ngangibuqala ekseni emdletsheni ngafika late kabi ngo6 suku lonke umuntu kade edla iVSOP kodwa ngiyabakhumbula abantu nje abambalwa ngaba abafinyelela kimi ukungixawula intatheli ke shemzeza zonke intatheli zonke nje intatheli zeza uAlabasta weza uAlabasta saxhawulana uSmirnoff saxhawulana estage kwi backstage ngangibizwa lapha kuthiwa ngizobingelela ba mosheka ke ngangabe ngisabingelela kodwa nje ngajika nje khona estage la ngaxawula khona noSmirnoff uSmirnoff wayeseyongena wajika eseyongena estage ebona mina wangijabulela uSmirnoff waqhubeka magida ngoma ahamba estage uSmirnoff osahagana noSmirnoff hey uSmirnoff washo ukuthi kuhlangana amanguni hey azange sixhawulane ngezandla kuphela sahagana straight noSmirnoff lapha estage omunye
umfowethu uMavava awusuka madoda inkosi yamamboma umfoka Sikhakhane asaxhawulana nenkosi yamamboma sabambana izandla wayeseyahamba ke semngenyawo mangifika lapha la ehleli khona wayesemngenyawo impela nje ngahamba ke ngamxhawula kwamnandi nje washo wathi hayi siyobonana ngelinye ilanga ngifike kabe sehamba kodwa nje nami into engayijabulela nje ukumxhawula ngoba sasiqala nqa ukubonana sinomfoka Mbonga uMavava umfoka Sikhakhane saxhawulana ngaxhawulana nenkosi yakwa mathathu amakhosi engaxhawulana nawo inkosi yasemdletsheni ngijabulela khona inkosi yakwaNgcobo futhi mangingaphosisi ngangibhekele ngezwe seyingiqhweba hayi inkosi eyangiqhweba hayi inkosi eyangiqhweba eyasemdletsheni inkosi engezwe seyingiqhweba ngemumva mathathu amakhosi engaxhawulana nawo lapha and then the last person engaxhawulana naye uyena uMthandeni wayesebiziwe stage wayeseyongena stage uMthandeni ngixhawulana naye kodwa nje mina ngane zakwethu ngale kokudlala mina uMthandeni wangihlonipha kakhulu mina uMthandeni wangihlonipha kakhulu uyabona cha angikho honest yabona uMthandeni ngimlethe down yabona isenzo sikaMthandeni kwakumele ngisenzele nje ivideo yaso uMthandeni wayemenyezwa estage emenyezwa kuthiwa Mthonga duyaza Mthandeni mfoka amanqele mfoka kuphosa kwenyathi uMC emmemeza uMthandeni wadedicate isikhathi sakhe sokuya estage emenyezwa wadedicate isikhathi amagida angoma esengenile estage ngikutshela ukuthi the whole 5 minutes uMthandeni lo ebizwe stage engayi enami saxhawulana kwamna cha uMthandeni wangihlonipha ngane zakwethu mabamanga uMthandeni wangibonisa enye inhlonipho engangingayazi ukuthi unayo yabona into engayibabaza kakhulu ile yokuthi wayesebiziwe stage mina angithanga mangibonana naye wayebizwa cha wayesendleleni ebheke stage evunulile egqoka ibheshu esendleleni ebheke estage ngahlangana naye wakhohlwa indlela yakhe wadedicate the whole 5 minutes wase stage wawudedicate kimi saxhawulana sabulisana ngabufisela ilokho ezinhle ngambongela ngomcimbi wakhe uMthandeni before nje ngi-interviewers ayizase zingi-interviewile intatheli Mthandeni wangihlonipha abantu ababili njengaba bazinhlonipho yabo engangayilindela uMthandeni noSminoff mase ngikhuluma ngeqiniso la ngempela uMthandeni noSminoff uMthandeni noSminoff ngayibabaza kakhulu mina irespect why ngibaselecta bona it because abantu ebengihlezi ngibatalapha mina bathuka ngibatalapha kodwa mase saxhawulana kwamnandi ebheke stage hey uMthandeni wangihlonipha ngane zakwethu umthoko ngambona umthoko umphako imbongi leka